Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithi nezinto. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje insizwa simbiza ngonduna kaNdaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe uma ukuthi umusha kule channel. Ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Ukhathini ngumshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela ngumzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu Impunga Yesintu TV. Kwimpunga Yesintu bafowethu siyafundisana, silulekane, sichushisana. Kwesinye isikhathi kuyenzeka sikhuluma izinto othola ukuthi abantu abaningi bahleli kuzona. Uma behleli kuzona bese basibone njenganabantu abakhuluma amampunge. Kanti hayi ngoba sikhuluma amampunge ukuthi sisuke safaka upelepele esilondeni. Kubalekile ukuthi uma umuntu uzifundise ukuthi into eyiphutha ungathi ngoba naku uphila ngayo. Uma umunye umuntu eseyithinte ekukhumbuza ukuthi iyiphutha bese wena ubone sengathi uyahlaselwa. Iphutha lohlala ngaso sonke isikhathi liyiphutha. Ekufanele ukuthi ukwenze wena njenganomuntu osephutheni kuguquka kulona. Mina njengempunga yesintu ngiyamthanda umuntu ongikhalimayo othi le ndlela ihamba impunga yesintu. Ngoba uma kungeke kwenzeke lokho kusho ukuthi thina sabantu sokwenza izinto ezoba isinengise emathongweni ethu. Namuhla bafowethu ngifisa ukuzothinta indaba ejulile kakhulu. Kwakwafika umuntu la eMphelandaba, hayi ngoba naku ukuthi ngiqonda ukukhuluma ngalowo muntu kodwa ngikhuluma ngendaba yakhe ezokwazi ukuthi isize omunye umuntu. Yebo vele njengoba abantu befika eMphelandaba belethe inkinga, kubalekile ukuthi abanye abantu abangakabhekani nalezo nkinga sibaqwashise. Okuhle ngaloko ukuthi asilibalula igama lomuntu ngokuvikela isithunzi sakhe. Kodwa inkinga suke ilethile kubalekile ukuthi sikhulume ngayo ukuze omunye umuntu engeke akwazi ukuthi agcine naye sengena kuleyo nkinga efana naleyo. Okuhle ke futhi ukuthi ngamcela lo muntu ukuthi ngizokhuluma ngalento. Wabe sevuma wathi ngakuhle lokho ngoba iningi labantu alinalo ulwazi lokwenza izinto, alinalo ulwazi lwesintu. Abantu abaningi abakhuliswanga ngezinto zesintu kodwa mase bekhulile ziyabadinga. Uma efika lo muntu uthi impunga yesintu ngibhekene nenkinga. Mangibhekene nenkinga impunga yesintu ngifune umuntu ozongilungisela umsamo okanye ngifune umuntu ozongiqalela umsamo. Ngithe uma sengibona wena ukhuluma ngomfanekiso oqoshiwe okhuluma ngokuthi uqala umsamo nendlela abantu abadala wathi futhi ubhalile kwincwadi yakho indlela yesintu ngibe sengizwa inyembezi zigcwala amehlo ngoba ngemuva kokuyenza yonke lento angenzise yona izinto zamazange zihambe kahle. Impunga yesintu kwafika umuntu wathi ungenisela abantu abadala uzongiqalela umsamo. Kodwa mengiqalela umsamo okanye ngingenisela abantu abadala wabe sengishiyela amagula lapha emsamo. Wathi kula magula kukhona abantu abadala bale ekhaya laba ngingenisela bona. Ibone ngokukhuluma kubona lamagula yiwona engizokhuluma kuwona. Nganethemba nami. Ngoba phela ngazi lutho lo muntu ngiyamethemba. Webafowethu nodadewethu. Makuthiwa ngingeniswa abantu abadala. Akukho gula abantu abadala bazofakwa kulona. Asilungise leyo nto. Nanoma ngabe yinini uma umuntu ekunikeza igula noma ekunikeza ukhamba noma ekunikeza isikhwama noma ekunikeza ini athi la kunabantu bakini sibafake la ayikho leyo nto.
wokwazi ukuthi leyo nto lapho kuleso sikhwama noma kulelo gula useyiqambe igama wathi abantu bakini igama layo. Lo muntu uzokunikeza izilwane waziqamba igama wathi abantu bakini, hayi ukuthi amathongo akini. Asicaciseke lento ukuthi abantu abadala bahlala kuphi abantu abadala. Abantu abadala ngeke bahlale okhambeni. Bangahlala okhambeni khona umkhubo owenziwayo. Abantu abadala ngeke bahlale eguleni. Bangahlala eguleni khona umkhubo othile owenziwayo. Abantu abadala lalela ukuthi bahlala kuphi. Abantu abadala bahlala endlini. Uma sizokwenzela umsamo okanye mawuzoqala umsamo, awukwazi ukuthi uzothola isafety la uzovalela khona abantu abadala. Kodwa into yenzayo wakha indlu ezosindwa phansi ezohlala abantu abadala. Mawubalanda abantu abadala ubafaka entweni, kodwa abantu abadala babamba ngehlahla. Lelo hlahla ufika uliphanyeke emsamo endlini yasenhla. Ungabona umuntu ephethe into ethile athi kunomama wakhe la wokwazi ukuthi umkhuba lo yasewugilile khona isilwane phakathi asiqambe igama wasibiza ngomama wakhe. Ngoba umama wakhe uma eyithongo ngeke ahlale entweni, kodwa kufanele ahlale emsamo. Umphefumulo wakhe ubambelele ehlahleni. Kunabantu abaningi sinenkinga la esintwini. Kunabantu abaningi abaqhakambisa izinto engezona bazikhulume esidlangalaleni bese abantu bafunde zona lezo zinto. Umuntu uthola ukuthi uphethe into ethile kunesilwane sakhe phakathi asiqambe igama wathi umkhulu, ngoba nomkhulu bavelele nogogo bavelelwa kakhulu abantu bagila imkhuba bese izilwane zabo bazibiza ngogogo bazibize ngomkhulu. Abantu abadala makuthiwa uyabangenisa noma mawufuna abantu abadala usebenze ngabo, abantu abadala makuthiwa uyabangenisa noma uma umuntu usebenza ngabantu abadala ababi entweni ethile, kodwa mawunesigodlo usuke uzoshisa impepho ngoba ubangenisile la ngaphakathi esigodlweni. Akusho ukuthi kufanele babe sebhakedeni, akusho ukuthi kufanele babe sekhambeni, akusho ukuthi kufanele babe seguleni. Kungaba njalo ukhona umkhubo othile owenziwayo, ukhona isilwane esithile okanye kukhona ukuthwebula okuthile okwenziwe kwathwetshulwa isimo sabantu abadala. Angaba seguleni umuntu omdala uma kugilwe umkhuba wathwetshulwa wazofakwa eguleni, ngoba nako kufanele ukuthi kugilwe ngawo umkhuba kusetshenzwe ngaye ngendlela engahlambulukile. Manje lo muntu unezigubhu eziningi manje lana, kunamagula amaningi emsamo. Uthi lo muntu kade emenzela umsamo, ayikho into enjalo bafowethu nodadewethu. Makuthiwa ungenisa abantu abadala kho magula afunakala, kodwa kufunakala amahlahla azobamba imphefumulo yabo bese abekwe emsamo aphanyekwe emsamo. Kungakhona umuntu othi ukulungisela umsamo kodwa bese akunika igula basopa. Ingozi leyo. Abantu abadala bafowethu abahlala emaguleni, ngithi ngikugcizelele lokho. Okuwukuthi umuntu owenza lokho yazi ukuthi imkhuba yakhe leyayenzayo. Imkhuba yakhe leyayenzayo. Noma ngaze kuthiwe yimina ngiyimpunga yesintu, uthi mawufika eMphilandaba ungibone ngiphethe igula, ngithi ngikhuluma nomkhulu, okwazi ukuthi cha kukhona umkhuba esengugila. Akuhambi kanjalo. Abantu abadala kufuna babe khona ngokomoya. Yebo endlini yasenhla kukhona amahlahla abephethe imphefumulo yabo, kodwa bona abawona amahlahla, bayiwona futhi ngoba imphefumulo yabo ikuwona lamahlahla, kodwa bona le endlini bakhona ngokomoya. Akufanele ukuthi size sithi nangu ugogo ngoba nakukhona igula kusho ugogo ufuna simfake eguleni, nangu umkhulu naye simfake eguleni kuze sikwazi ukubehlukanisa. Siyakwazi ukubahlukanisa ngokwamahlahla abo lapha phezulu emsamo emqhobeni. Ukuthi ugogo mhla simlanda nanti ihlahla lakhe, nanti ihlahla likaMkhulu, okusho ukuthi ugogo lo umkhulu lo. Hayi kulezi zinto lezi bafowethu, asingagili imkhuba bafowethu bese sicasha ngamathongo, siqambe izilwane zethu ngogogo nomkhulu noma bethu. Asingayenzi leyo nto. Kunomuntu okathi mina ngizohamba ngolanda ikhehla, athi uma ebuya lo muntu uphethe igula elithile, athi nanti lekhehle kade ngolilanda, kade yekolanda isilwane esithile azosebenza ngaso, wasiqamba igama wathi umkhulu. Ayiphele leyo nto bafowethu.
abantu abalekelelwe ngendlela engeke kusasa iphenduka umkhokha kusasa iphenduka ukufa phakathi kwekhaya ngoba uma sizothula bafowethu singachushisani ngalezi zinto lezimkhuba zamagula okuwukuthi abantu abadala abahlala emaguleni ayibafowethu ngeke kusho ukuthi isizukulwane sethu soqhubeka sibe nenkinga kubalekile ke bafowethu ukuthi makufika umuntu ethi uzokulungisela umsamo akube khona amahlahla okulanda lemiphefumulo yalabantu kube yiwona esiwathathayo siye kowangenisa endlini sifike siwaphanyeke lapha emsamo bese kuhlatshwa imbuzi kubiko ukuthi nina abantu abadala njengoba kade singenisa ngale mbuzi hlalani ke manje la nizinze ninethezeke bese niyaziveza kuthina ukuthi ngempela ningenile ngoba uma bafowethu sisazoqhubeka sigila imkhuba singazenzi izinto ngendlela eqondile sisazoba nenkinga kakhulu kulungile bafowethu asiqhube la kuma comment section nawu uchaza ukuthi ngempela iqiniso lithini kungabe ngempela ugogo nomkhulu bahlalana eguleni kungabe wena ngokwakho wena ulwazi onalo lwesintu iyenzeka yini into efana naleyo ukuthi umuntu uzovela athi umkhulu wami lo ekukhombisa igula athi umkhulu lo la ayenzeki into enjalo bafowethu ayikaze yenzeka into efana naleyo abantu abadala umphefumulo wabo unamathele ehlahleni bese ulithathe lelo hlahla uyolibeka emsamo mawukhuluma nabo ayikho into inyakazisayo ngaphandle kwempepha noma izibane ozolishisa kungabe ukuthi konke ethile manje ozokhuluma kuyona cha akwenzeki lokho bafowethu ngiyacela ke kubona bonke abantu abangenalo ulwazi entweni ezifana nalezi ukuthi uma uzokwenza into ethile ethinta isintu qala ngokuthi qala uphume uhambe uyobuza ucoshela ulwazi ngoba nokwelashwa ulwazi ungenalo kuyingozi kakhulu bafowethu nodadewethu kubalekile ukuthi uma uzokwelashwa kodwa uqala uthole ngalento ozokwelashwa ngayo uthole ulwazi ukuze uzothi mawelashwa ulashwe vele nawe usuyazi ukuthi lento ezokwelashwa kufanele yelashwe kanjani kusala ukuthi kuphela wena ukwazi ukuyelapha kodwa ulwazi lokuthi ilashwa kanjani usuyalwazi ngoba mawungeke ube nalo ulwazi uzoba nenkinga ngoba uzogcina uthwana ungazi ukuthi wena usuyathwana kulungile bafowethu incwadi zempunga yesintu kulenyanga zikwi-special bafowethu zitholakala ngamanani aphansi sithinte kuzona inombolo lezo zibonayo ukuze senze inhlelo zokuthi sikuthumelele zona uma kuwukuthi uyafisa futhi ukufika emphelandaba wempunga yesintu ushayela zona inombolo lezo zibonayo senze inhlelo zokuthi ufike sizochushisana ngiyacela ukuthi siqhubeke subscribe kwi-channel ethenkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga